Thokozani sanibonani dumelang apsheni endalo ngibulisa wena umuntu osemakhaya wena ongenamsebenzi. It has been 20 years ufuna ukusebenza awutholi umsebenzi. You rightly don't know what's wrong with you. It has been 30 years awutholi umsebenzi. Suze umdala ugugile uthi mina mkhulu sengikhathele. Ngiyakubulisa ngithi uNkulunkulu akabe nayo inkosi kusikelele. Ngikhulume nawe wena umuntu othi mina njalo each and every year hlezi ngithola ama miscarriage ukuthi mkhulu into eyinkinga yini. Mntaka baba uNkulunkulu akakusize. Mkhulu mina nginamali ukuza ngizokubona. Mntaka baba isonto likhona elingena each and every Sunday. Ukuze sontweni is just a free of charge. Ngikhulume nawe wena umuntu okhala ngemali uthi mina mkhulu anginalutho. Insebenzo esikhoyo isikhethwa ikhona. Of which yona initiation fee it is mainly 2,000 rand. Kodwa isonto lona a church service is just for free. Manje mina uma ukhala uthi mkhulu wethu uyadura, mkhulu wethu wenza ini, mkhulu wethu wenza ini. Angazi ukuthi usukufunani because of on Sunday mkhulu wethu preacher umbhekeso. Ngize ngikuthinte ngikukhipha imoya ehamba nawe. Le moya le ngize ngiyikhahlele. So uma wena uthi uhluleka ukuthi uhlangana nomkhulu wethu, it's something of which I don't know. It's something of which there is something wrong ngawe somewhere somehow. Because of now I believe ukuthi njengoba umuntu unenkinga, inkinga zakho kumele zikusukumise from ekhaya la ukhona. Ugogo osebenza emakhishini. Usaguqa phansi kuyimanje na 65 years. Lento le ngisukuhlunga inyanga yompeli ngumkhulu wethu. Ngizwa ubuhlungu endlela esimanga. Why kwamele kube njalo? Yini inkinga? Why kwamele kube njalo? Ngapha umlungu yokuhlaba nge1.5 inyanga imiphele. Awu, sala wasami la khona. Yazi ngizwa ubuhlungu endlela esimanga. Ake ngikhulume nawe wena umuntu osemakhaya othi mina ngifuna ukuthi umlungu wami angiphi imali. Ngifuna ukuthi umlungu wami angiphakamisele iholo lami. Ngifuna ukuthi umlungu wami angizwe. Ngifuna ukuthi umlungu wami lapha emsebenzini aqoshe bonke abantu ashiye mina. Yela manesu. Khona into. La into engiphethe la. Hey. Angazi ukuthi ngathini. Into engiphethe la. Sure. Angazi ukuthi ngathini. La ngiphethe amanzi olwandle. Lawa amanzi olwandle lawa amanzi anamandla ngendlela esimanga. Ungitshela uma umuntu ukuthi eyiphi indawo la olwandle lingekho khona. Even though ngaphakathi eBotswana, ngaphakathi eLesotho bangena lwandle, but the continent is surrounded by ulwandle. The continent itself it's surrounded by ulwandle. Ayikho indawo akukho la kungena lwandle khona. Sine Indian Ocean, sine Pacific Ocean, sine Atlantic. Yonke indawo. Ende ake sikhuluma amaqiniso. Abantu abasuka from ngeyikepe from kulamazwe la ngaphandle beza kuthina bobani? Abelungu. Amandiya. Umlungu wakho lo wena umsebenzelayo. Ungasebenza e-shop in retail, ungasebenza emakhishini, ungasebenza in a firm. Who's the owner of that firm? Umlungu, a white person. Abantu abeza bahamba ngani ngiyikepe phekwa lamanzi lawa alapha mkwami. So wena umuntu othi mina mkhulu ngifuna ukuthi umlungu anginikeze imali, umlungu angithande, umlungu wami angifune, umlungu wami angizwe. Mntaka bathola isikhafulo solwandle. Thola isikhafulo solwandle. Lesikhafulo ezokhafula umlungu wakho ngaso, umlungu wakho akuzwe. Umlungu wakho akuthande, akufune in a way emangazayo. Afune nje wena la. Ngalesikhafulo lesi. Lesikhafulo lesi sisebenza ngendlela esimanga. Umlungu namanzi abahlukani. Am I lying? No, ake sikhulumeni. Let's just interact for a minute. Am I lying? Anginawo amanga. Umlungu namanzi abahlukani. Umlungu ungasuka la uye North Beach, umuze eThekwini, uye South Beach, uye kuphi? Uzothola nje abelungu hlezi behlezi. Umlungu kuyala ena 60 years usaswima, ena 70 years usaswima, ena 80 usaswima. Uyothola umuntu wakho negijima ethi, "Muthi yambheka la, hey man, akusena umuntu la." La
ugugile ukuguga but hayi usagijima lapha emanzini uyabhukuda miceda kubhukuza begijima manje uma udinga ukuthi umlungu wakho akukholela imali eningi umlungu wakho akunika imali eningi umuntu osemakhishini umuntu ose oku-retail umuntu ekufirm ufuna ukuthi bakunikeze isikhundla esithize ufuna ukuba right kuthiwa nasi isikhafulo solwandle uma u-around Johannesburg you need this uma u-around any neighboring places you need this izokusebenzela lento le uma ufuna ukukhafula umlungu wakho ayindaba uma ufuna ukuthi umlungu wakho akholele kakhulu nayindaba uma ufuna umlungu wakho akuphe imali kakhulu nayindaba indaba isikhafulo sani solwandle lento le imayiza kuwena anguniki isigubhu esisomini sengubonisa ukuthi kunamanzi akhethekile lawo okade umele ukuthi ngwalande ilamanzi lawo umisa into uzomikisa ngayo kuthiwa umlungu umuthi awusebenzi kuyena imayela yini kuthiwa umlungu umuthi awusebenzi kuyena ofuthi at some point amaqiniso ngoba dani baloya abalungu benu kodwa akusebenziki kodwa ngalento le umlungu yakwazi umloya ngoba into ayithandayo bawes ngoba nanoma ulwandle liweaver balalana ngaphakathi so lento le iyona into wena uyidingayo umlungu wakho uzokuthanda uzothi muhamba ngo Good Friday uye ekhaya uzabe kunikeza impahla ethi hamba unikeza ingane zothi muhamba ngo December wonke lama holidays now umlungu wakho ukubeka egedini aza kunike phekwa leyo mhola futhi akunike yona aza kulande futhi I need you ukuthi ni control abelungu kudala abelungu besihluphe emhlabeni kudala sihlupheka abelungu you need ukuthi control umlungu wakho umlungu lo ukuriphile umlungu lo umebona umfazi wakhe yokushaya ngisho nangebhodo lo mlungu le mekubona uyokutshela ukuthi stupid udampu njani udinga isikhafulo somlungu lo mlungu akumkhafu umnceda umkhafula umenze isiyoyo sakho asambe ngeBhayibheli la kuthiwa thanda isitha sakho njengoba uzithanda ba ripho khokho bethu babashaya babadukula babulala sase kuthiwa thina kumele ukuthi kuthiwani sithande izitha njengoba siba sithanda lo muntu ade bhala into leyo wayegula ngempela ngiyikholwa kodwa lo kade bhala into leyo ayikhanda lakhe belingasebenzi impela they might say that thina si racist now thina abantu abanyama si racist mina ngiko racist but the truth must be told kuna nto afika baba ngobungi ngabi lapha mngwami mkhuloti umlungu wami sengisanokubuyela emsebenzini ngimjwele bamba induku yakhe kanje efuna ungenza ini ngithi no mntwanami ungabaleki thwana into no my child no my kent thwana into itlo uthusa ntoyi wena gogo wena mama wena bhuti wena garden boy uma usemsebenzini udinga ukuthi ukunake wena ngoba kuyimanje baqasha abantu bangaphandle ngobuningi mabeceda babarobhe ngemali nanawo umuntu angaphandle bengicela uthola isikhafulo laba abanye baqoshwe kusale wena wedwa emsebenzini imali ingene I don't deal ngabantu abathi you are promoting ubusathane wenzani if I'm promoting ubusathane you can promote into ezigodly because angithi wena godly mina I promote into esisiza umuntu ofike kumina uma umuntu enze into efuna ukuthi mina ngivala icase because of the client le ize kumina wena awuzanga kumina you went somewhere else so mina ngithiya ngento ngabantu abathi mina mkhulu I'm paying you I want you to do this for me mntanami I do that for you just gather an amount of 3,000 rand ngizokusebenzela umkhulu wethu utholakala kuphi ngitholakala eJohannesburg South mkhulu where is Johannesburg South Johannesburg South is not a CBD from a CBD is about 25 minutes to 30 minutes ukuzala ngikhona uma uhamba ngeGolden Highway rightly from Southgate udlule iSun City Prison uze kanjalo udlule obu Freedom Park abo Lehaye abo Eldorado Park ilezo ndawo lezo umkhulu ntangakhona udlule oBara but ungayiboni uyishala ngaku right wakho udlula abo Diveland udlula abo Freedom Park that's where Inyanga MPEDI khona udlula abo
Flag Fountain, Lenesia South, yilezo ndawo lezi engakhona, bese udlula iFine Town. Rightly iFine Town la iphela khona, inyanga yompedi lapho. Ila kona ngisiza khona abantu. Thola isikhafulo somlungu. Mkhulu sibiza malini? It is mainly 3,000 rand. 3,000 rand. You control umlungu ngeenwele enkulu menza kanje. Bawuthi lobo nganyanga yompedi mkhulu. All the way from South of Johannesburg, siyabonga makhosi.